UMalaki wokuqala. Isiprofetho. Izwi likaJehova ku-Israyeli ngesandla sikaMalaki. Nginithandile, usho uJehova. Nokho nithi, usithande kanjani na? U-Esawu akasiye umfowabo kaJakobe na? Usho uJehova. Ngamthanda uJakobe, kepha u-Esawu ngamzonda, ngenza izintaba zakhe incithakalo, nefa lakhe ngalinika amakhanka asehlane. Uma u-Edomi ethi, Sichithiwe, kepha siyakubuye sakhe izincithakalo, usho kanje uJehova Sebawoti, uthi, Bayakwakha bona, kepha mina ngiyakudiliza, babizwe ngokuthi umkhawulo wobubi, nabantu uJehova abathukuthelelayo kuze kube phakade. Amehlo enu ayakukubona, bese nithi, uJehova uyakuba mkhulu, kudlule nasemkhawulweni ka-Israyeli. Indodana idumisa uyise, nenceku inkosi yayo, uma nginguyise, kuphi ukudunyiswa kwami? Uma ngiyinkosi, kuphi ukwesatshwa kwami? Usho uJehova Sebawoti, kinina bapristi enilidelela igama lami. Nokho nithi, silidelele kanjani igama lakho na? Ngokunikela ngesinkwa esingcolileyo e-altare lami. Bese nithi, sikungcolise ngani na? Ngokusho kwenu ukuthi itafula likaJehova lidelelekile. Lapho ninikela ngesilwane esiyimpumputhe sibe ngumhlatshelo, akukubi na? Lapho ninikela ngesilwane esiqhugayo nesigulayo, akukubi na? Mawusisondeze kumbusi wakho, uyakuba nomusa kuwe na? Uyakukwamukela na? Usho uJehova Sebawoti. Manje ake ninxuse kuNkulunkulu ukuba abe nomusa kithi, njengokuba ninokunjalo ezandleni zenu, uyakunamukela na? Usho uJehova Sebawoti. Sengathi kungaba khona phakathi kwenu ongavala izicabha, ukuze ningabaseli ize e-altare lami. Angithokozi ngani, usho uJehova Sebawoti, angiyikwamukela iminikelo ezandleni zenu. Ngokuba kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo igama lami likhulu phakathi kwezizwe, ezindaweni zonke igama lami lishiselwa impepho kanye neminikelo ehlambulukileyo, ngokuba igama lami likhulu phakathi kwezizwe, usho uJehova Sebawoti. Kepha niyalihlambalaza ngokusho kwenu ukuthi, Itafula leNkosi lingcolile lona, nesithelo salo, ukudla kwalo, sidelelekile. Nisho futhi ukuthi, Bheka ukuhlupheka, bese nilincimfela, usho uJehova Sebawoti, niletha okuthathwe ngobudlova, nokuqhugayo, nokugulayo, niletha kanjalo umnikelo, bengiyakwamukela lokhu esandleni senu na? Usho uJehova. Makaqalekiswe okhohlisayo, okukhona emhlambini wakhe iduna, kanti athembise, ahlabele iNkosi okonakeleyo, ngokuba ngiyiNkosi enkulu, usho uJehova Sebawoti, negama lami liyesabeka phakathi kwezizwe.